Hayi baba, ngiyajabula ukuthi ufikile. Ngiyathemba uzomthokozela umakoti omusha. Ngiyabonga ke ndodana ungazisa ukuthi ngifike ngizobona la ngumalukazana. Ngiyathemba sekuyena ke lona akasekho umunye emva kwakhe. Hayi baba, nginethemba ngophela ngimthole enkonzweni. Abantu abakhonza nawe yazi ukuthi indlela zabo iqondile bayiphatha kahle. So nginalelo themba baba. Hayi, ngiyakuzwa ndodana. Phela mbize ndodana ngimbona. Okay baba. Namba, ngicela ngiyasaba zenzele. Awoza ngakwenzela ukuthi bafuna ukubona nje kuphela uzakwazi. Akasabeki nje, akathethi. Ubaba kadli umuntu asama. Mina ngiyasaba. Hayi asama uyozathetha asama. Ha, kanti uyathetha. Sawubona. Yebo Ntombi, unjani? Ngiyaphila baba, wena unjani? Hayi siyaphila nathi ntombazana. Baba, yena kulethiwe la wandlovu labade ngitshela ngawo uMagatsheni. Ngiyajabula ukukwazi Magatsheni. Ukutshelileke ndodana ukuthi nguyise. Yebo ungitshelile ukuthi uzomvakashela namhlanje ngoba ubufisa ukungibona. Ntombi, la ekhaya akusekho umuntu. Sengathemba wena ukuthi nguwe ozongivusela leli ekhaya. Ngizundodana ethu yakholwa. Ngabe kuyiqiniso? Yebo baba ngiyakholwa. Ngiyajabula ke ngoba ngifuna ukuthi la ekhaya kube umuzi womthandazo. Baba nami ngakho ngithanga ngibheka umuntu okholwa ngoba imisebenzi yamantombazana angikholwa ngiyayazi ukuthi njani. Manje ngakho ngithanga ngivele ngene enkonzweni ngibheka umuntu onempilo eqondile. Njengoba usumkhombile akushadwe hayi indaba makipita. Baba, ngizozama ukusemandleni ukuthi kusheshe indaba yomshado ngoba inkonzweni yethu akuvumelekile indaba okukipita. Ntombi, ngiyezwakala ukuthi angiyifuni umkipita. Yebo baba kuyazwakala. Yebo, angifuni inhlobo umkipita. Ngeke gogo phatha safuna ubayile. Awungiyeke bayi. Ngicela ungiyeke bethu ngiyeke. Ayike ngikwazi. Asafuna ubayile nto manje. Safuna useze lisathane bethu. Ayike bethu. Hawe ba. Thwala mpasi besawe. Thwala mpasi gogo fesayi. Katsene mina manje akusafike ngiyeke. Awungiyeke gogo fesayi. Ngeke thwala mpasi bethu. Yini kwenze njani mfethu? Awungiyeke. Awungiyeke mpasi gogo fesayi. Yini kwenze njani? Hayi ngomlu. Efona leswele tuzama indaba. Awe ngeke bethayi. Awungekho kophethayi. Awe ba. Awe. Hayi. Kwenze shadi ngisuke ndlayi. Awe ba. Kwenze njani mfethu kumlo? Nami yazi angazi ndoda kwenze njani ngaqala kumlo? Hayi baba khululeka into ezokwenzeka maduze nje into eseyinhlelweni vele le. Lalela ke Ntombi. Mina kwami ngishisa impepho, kugayisa izulu, ngikholele badlozini. Kepha nina kule nkonzo yenu enikholwa kuyona njengoba ingashisa impepho, angina nkinga ngalokho. Ngiyabonga baba ngokungikhulula. Vele mina ekhaya ngikhuliswanga ngempepho. Kodwa baba ngizothi la ekhaya ufuna kube umuzi womthandazo. Oh ndodakazi, ngizwisise kahle ke manje. Thina singamaKristu lawa ayishisa impepho. Kodwa nina ngiyanikhulula. Akusamfuni usathane. Buma kumina sathane buma. Ngisizeni.
Yabona baby, jasipake la. Ngisho indaba ngeke besibone. Jasila. Ungcono ema usho njalo ngoba ngasekhaya ondaba sebengibhekile njengoba ngilotshola nje bengamane bengicebe. Yona le ndoda yakho ucabathi ngalobula umuntu ibihamba nama truck inyanga ngenyanga. Ingabuyi kuze ekhaya. Hayi bokusho ukuthi nje ungenza igadi la kwakho wenzela ukuthi kube khona umuntu ozomgadela kwakhe. Ungenza security la kwakhe. Miyeke ehambe nama truck ake thina somgadelo mngaka. Akamfuni usathana. Hayi, angikatheke man. Hayi, ubani wena? Utsizwa ngani? Asafuni usenze usathana. Indaba ngikusiza ndaba. Indaba. Bhuti cela ungisize. Cela ungisiza bhuti. Usizwa ngani wendoda? Usizwa ngani kwenze njani? Angisathanda usebenza usathana. Azamfuni usathana. Lama ngisafuna ukusebenza usathana. Yazi lethi sithando sami bengineplan mayelana nalomshado wethu kodwa angazi ukuthi nizobona kanjani. Hawu yini le? Usihlala kule ndawo esihlala kuyona yazi nasihlala nabantu abahlukene. Khona abantu abangakholwa abangayinge indaba yesonto. Manje ngicabanga ukuthi emveni komshado sibe ne after party nje. Sibizo DJ jajule nje kumnandi. Hayibo, emshadweni wami kube khona idaba bazothi nje abafundisi. Phela bawumakhelwane bami ngizobalahlaphi mina ukuthi bayaphuza kusho lokho ukuthi bengabikho emshadweni wabo. Fanele nabo bajabule njengabo bonke abantu. Manje ayikho ngeke kusize ukuthi ngabanaki. Basenzela utshele mina ngoba phela abantu bazobe bedakiwe bebhiyoza kunomsindo. Abafundisi ngizobenza njani ke mina? Obezothina abafundisi after party. Abafundisi bobe sebehambile nje. Kuba sekusele bona zona ihlobo zami eziphuzelayo kanye ke nomakhelwane ke bona ngizobajabulisa. Ngoba uma ngabe kunenkinga ngizobadinga umakhelwane. So angingathi ngoba nakho mina isimo sami ngijabula ngesikhathi bona bengabe ngisabanaka. Hayi ngeke mina zenzele imfethu yabo nje indaba yedaba angizwa nje kahle angifunda ukuhlala ngawe angizwa nje inhlobo angizwa nje. Kodwa sithando sami beyakabika mawuthi zidaba ngoba phela nabo abantu nabo
ukuthi bayidlela izinto zabo akufani sesingasibabiza ngeidawa ngoba uma kuthiwa ngihlaselwa zigebengu la ngiyodinga bona ibona bazosisiza futhi. Isiphi kodwa isigebengu esisile singabanja isidakwa? Uthi yazini asikho vele isigebengu esisile zonke igebengu ayisile and okunye futhi kufanele ukwazi bona labantu labeni babiza ngeidawa nobukisa kwelwaphlapha uma kuthiwa kushoniwe ibona abawusiza abagumba imigodi abagqibayo laba bantu ke kusuke begqoka amasudu kusuke sebekuphike lapho ngoba mangabe sikudliwa ibona abahamba phambili manje so akulungile sibanikeze indawo yabo nabo abantu nabo. Hayi kulungileke labantu bakho as long bengeke belweke nje bangibukise nabantu la kuzobe khona nezihlobo zami. Yazini into engicabanga sena samcabanga ukuthi sesingabafonela manje abantu nezihlobo ukubazisa ngaphela vele insuku seyisondele manje. Njoba nje sinezihlobo ezingaka soqala ngaphi sibafonele uba silabantu abadlala ama Facebook no WhatsApp ngabe sibatshela khona nje. Uyazi yena sana sami ukuthi mina nawe savumelana ukuthi indaba yokuchetha nje lo muzika baba asingeni futhi ke nje indaba uthi wena uzoloku uyokhuluma nami amadoda engawazi never. Uqinisile nje vele nama ngizwana lento ukuthi ngithi ngithandana nawe ubuchetha namanye amantombazane engawazi. Yazi mina sithando sami into ukuthi ngayifunga kakhulu lento lena. Miningi imizi ngiyibona ichitheka ibona no Facebook laba noma WhatsApp. Hayi singenje lonto lekhaya. Hey mfuzeni ebabulele mawodwa amaphara ngenduku efethu. Hey efethu Thulasi efethu singayibeze nangala babulala enyapi sesifile efethu. hey adila nani ngale ngakuthini mawodwa fethu adila nompompe wogesi silala kumnyama. Hey Thulasi fethu la abashaya imasterpiece fethu bangena endlini nilele mfethu ungezwa lutho fethu ubona ngempahla isekho abo nje uphapha ekuseni fethu ungezwa lutho ngempela usho ukhwasha. Hey fethu ungazodlala ngamningezwa lutho ebusuku ubone impahla ingasekho ekuseni. Efethu usho ubashisa isigila abantu fethu. Hey mina ngiyithenga into engidayiselwe iphara fethu. Hey fethu izinto abayidayisayo ukuthi bayidayisa ship fethu uyithola ship ngempela fethu. Hey madoda amakhulu. Awu awu sanazo fethu. Awu ndoda wahamba ugugushile nje yini lo iphethe? Hayi mfowethu igranda lena mfowethu idayise lamanye amaphala. Hayi. Uthi angazi ngiyasebenza. Hey yazi Telkom ithole chip kanjani lento? hey nayo ke lento yangiphinda ke yamaphara. Nakube u1 bongoyiyeka iship kabi izinto zamaphala mfowethu. Phona wayithwala wayigugusha nje uzoyenzani la ekhaya ngempela? Yazi mfowethu uthini? Ukuthi ugesi awukho ngale ko1 mfowethu ngifuna ukungithestela wena mfowethu ngibothi iyasebenza. Oh hayi inkinga okwamanje ngisaphelele ikhadi ngisathumela ingane nje ukuthi iyolithenga iyabuya khona nje manje. Hayi mfowethu ayikho ke inkinga mfowethu ngizoba manje ngicela ushiya ngoba ngisadlula khona ngisakhona ngizobuya ngizokwenza ibheka mfowethu. Ukushiya namazibithi nje la. Hayi mfowethu ngiyabuya.
Shang Murionga Shang. Shang Murionga Shang. Murionga Shang. Murionga Shang. Shang Murionga Shang. Shang Murionga Shang. Murionga Shang. Murionga Shang. Hayi kangihlula impala uyala ngaxupheli. Vele kusumlomo usika nje kuseni. Ufunda ngangaka lapho baby? Awu kanti wenzani ngempela ungasezwe ngisho emadlebeni? Ngithi na wenzani nje ungasezwe ngisho emadlebeni? Ukuthi khona ihlaya ngilifunda la ku WhatsApp. WhatsApp. Usune WhatsApp mfuthu wena? Hawu nawe zenzela ungayidownloada lento imnandi kabi. Welithiwe. Usune WhatsApp wena? Une WhatsApp lethiwe? Nginayo kunani? Ngathi nginale Facebook. Hawu. Hayi bozenzele. WhatsApp awunalutho ngisho ungekho ku WhatsApp uyaqoma indaba abaqomana nje ku WhatsApp na ku Facebook ayikho leyo nto uyaqoma ngisho ungenayo lezo zinto kahle bozenzele. Lethiwe, ungenelwe yini? Ungenelwe yini ngempela? Wena zenzele ungenelwe yini? Ungenelwe yini? Wonke umuntu unayo iFacebook ne WhatsApp ikuphi inkinga ngalezo zinto? Hayi kahle bozenzele. Hawu. Awungitshela kona nje uzongena emshadweni maduze nje. iFacebook ne WhatsApp ikusizaphi? Ngixhumana nabantu zenzele indaba ngempela ayiba uphucuzeke musukuba ile nhlobo yakudala. Nawu usuzokhuluma nabafana ongabazi. Uthi good night emadodeni ongawazi. Uphinde uthi good morning emadodeni ongawazi. Hey wena. Hayi ukuthi muchatha zenzele uchatha namadoda kuphela. Nabesifazane bakhona. Awu kahle bozenzele yini kodwa? Nkulunkulu wami. Ngabe sengena usathane endlini. WhatsApp no Facebook akho sathane la. Yewena, umthetho wakho uzama ukungitshela ukuthi wena usende isithombe sakho usendela indoda ongayazi, naye isende isithombe sakho beningazani. Konani zenzele ungakhuluma kanjani nomuntu ungamazi? Kunani ukusenda isithombe? Lalela, ngicela njengamanje uma ufuna ukubona uthando luhamba kahle, udilise yonke lento esefonini njengamanje. Ngidelete manje zenzele. Yini lo tha ngidelete? Facebook ne WhatsApp na yonke lento kuchatha. Why zenzele ungafuni ngibe happy mina? Why vele ufuna uhlala ungivalele ekopini? Akho kopi ngikuvalele kulona la. Ngisidelete yonke lo nyaka lapho. Uma ufuna ukubona lo mshado wethu impumelelo. Uyayidelete lo nyaka noma uyidelete? Sazocabanga. Hey nekhathe ehambile mfethu ayengibaleka. Maqhamuka amaphoyisa ahleli nalezi zinto zamaphara noma abanikazi bazo sisenkingeni bra wami. Mfethu ungasashongo mfethu ngasho uqinise.
Hawu ndoda usulanga ngokusheshsha kangaka. Hawu ndoda inoma unqu kangaka nje sekwenzeni amaphara. Bayagaga labantu bengaye grand ship kanje. Hayi phela laba basezingane abakwazi ukuhamba isitolo ukuthi kunjani. Ovele washesha wabuya nengane ingakabuyi nekhadi. Ingadla le. Kodwa nami ngiyayiqala igrand engaka. Mfethu kona ku wrong ukuthenga emaseleni kodwa akuxakeke ukuxakeka mfethu. Mfethu nami ngeke into engenze bengiyidinga mfethu. Mfethu asithi sihambe ugesi ukhona. We mfethu ngiyakutshena nje ukuthi ikhadi alikho ngine show. Awuthi si test awu. We clever. Uyabhayiza ugesi ukhona wena. Ayi oneke clever ke ngoba ngigcinile ukuthi ikhadi alikho. Ona phela clever ngigcinile ukuthi ikhadi alikho. Siphela ngana ndoda. Khamba kanjani? Hayi kaphela kunjani? Hayi akufani. Hayi. Singani. Siphela uzoyijwayela nje indaba ukupakala nabantu abaningi bahluleka ukungena la. Hawu phela thina incwadi sayithatheni mina mazala. Hawu thina siyithenganga njengesinqo. Hayi akusho wena Siphelele kuba omunye ngabe sekugudla wagudla indonga zami la ngabe kuphelile nje. Hayibo, mfunzeni kwenze njani mfethu? Mfunzeni, hayibo. Kwema. Mfunzeni mfethu. Hawu, mfunzeni. Ish.
kodwa mfunze mfowethu. Mazala. Kwangathi wedwa nje akekho nilethile. Eish, ngiyaduka manje khona la esayikhona naye. Tshela mina ke mazala. Amalungiselelo omshado kodwa sihamba kahle. Mnganami ngizothi hamba kahle khona. Kodwa ke eqinisweni nje ngifuna ukufihlela. Khona sithi kungiphazamise emoyeni wami. Hawu, yini mazala ngoba nthi zonke izinto ihamba kahle nje. Yasiphelele mina nawe siyakhuluma ndoda. Yazazi izinto engayidingi nakumuntu osifazane. Ulethiwe lona usengenele izinto zo Facebook no WhatsApp. Lezi zinto engafuna ukuyibona. Hawu. Kanti anivumelananga yena nibonisananga ngani nonkosikazi. Ngaphela ufuna yazi ukuthi yini othandayo yini ongayithandi. Siphelele mwanami abantu besifazane babuye benze izinto ngendlela yabo nje. Yonke into besiyenza ngokuvumelana naye. Kodwa manje usevele wangishintsha senze izinto ngendlela yakhe. Ngengifakaze kakhulu mfowethu Gomede. Indaba zabantu ababili angingeni. Elami nje ngathi xoxesanani njengomndeni. Yazi into engifike ngayi-understand kahle ukuthi uma umuntu wesifazane yini lo sukuyikhuluma nendoda ongayazi. Ngisho lokuthiwa kwaku-schoolmate wakho ke kudala ke nanifunda nawo. Uma manje senihlangana lana ko WhatsApp yini leni ikhuluma kangaka kuze kungalalo. Futhi umuntu esehleka yedwa. Mina ngifuni nje nokuyikhuluma kakhulu indaba zo WhatsApp no Facebook. Ngoba ngitshela nje kumanje ithemba lami alikho lami okanemhosha. Esimanga sayo lezi zinto lezi. Kanjani Siphelele? Azovele ngisabisa kakhulu ke manje. Kuyivele ke ngisaba nje kuyimanje. Ngicabanga silento ihamba noSathane phakathi. Ngoba umuntu uncamela ukuthi ashiye wena nokuthi ashiye yona. Yazi ungasho uphinde. Yazi ulethiwe kuyimanje uma uthi ukhuluma nawo vela phenduka isilwane ongasazi. Ushintsha ngalendlela engayazi. Manje awusho wena Nyambaza. Wena kwenzeka kanjani? Mazaba. No wami wangena kuzona lezi zinto lezi Facebook o WhatsApp. Kwaba ukuhamba kwakheke lokho. Ethi angikho entweni mina. Hawu angibuyanga ngamthola. Tshela mina ke Siphelele. Wena khona nosukusola ukuthi khona intshetshana sehlekisana kuyozona lezi zinto lezi. Yebo. Hawu wayikhona indoda. Futhi mase ngisola engeyodwa emaningi nje. Ayithole kuzona lezi zinto lokuthiwa mina ngikho entweni. Ikhiphe mazaka sikhohlweni indaba zo Facebook nani lokho kwami. Kodwa kufuna nibonisane noma wasekhaya. Kuyabonakala. Kuyabonakala kodwa izinto zoma Facebook no WhatsApp ezayangifuna iqamba amanga angizwa nje mina lento. Sibaba kuyena kulethi ukuthi wenza njani? Akufuneka umthandazo makunje. Akukho kunye Nyambosi. Kuyabonakala kodwa. Sasithemba ukuthi wona uyosiza. Kulungile ke. All right. Koko. Bani? Hayi mina mfethu. Oh, sure. Sawona nje. Yebo bhuti. Ngicela ukubuza ngamthola umlu ukhanyile. Yebo awuyena lo khuluma naye. Okay ngajabula ukuthola wena bhuti. Mina nguMafa ngwandebele ngisebenza eVelocity. Angithi uwena lo odlala umncintiswane wamafoni kunamafoni. Ya umile impela. Okay sideliverele ifoni yakho lo yiwinile ngithi khona usezokufonela wakuthethe sizokudeliver ifoni. Ya ufonelile. Okay bhuti ke uyiphathe kahle ifoni yakho. La ifoni yakho ine guarantee yonyaka la incwadi neliphu zonke into zila eboxini. Socela ungisayinele lana ukuthi ifoni yakho uyitholile. Alibikini. Usanike iphile la mfana. Ngicela ungisayinele lapha ethi.
Okay, sibonga kakhulu Mlu ukudlala umncintiswano wethu. Uqhubeka mfethu SMS leyo phone right uzochatha lapho WhatsApp uyangena ku Facebook kuyo yonke nje kuma internet uyatholakala lapho. Siyabonga mfethu uphinde ke futhi SMS sekuningi ongakuthola utshele nabanye nabanganehlobo. Okay my friend ngibonge kakhulu mfethu. Ngibongile mfethu sure. Yazi baba ngazi kwenzakalani ngempela emgaqweni namhlanje. Ingozi emgaqweni. Nkosikazi, angathi sinzima kakhulu indaba yengozi emgaqweni. Hey baba kusho ukuthi thina sidalela ukufa nje. Zolo lokade sibulawa ingculazi. Sekutholakele manje imshanguzo sesibulawa yimoto emgaqweni. Phela vele nkosikazi wami. Umuntu unobizo lwakhe. Kodwa ingozi emgaqweni angathi sekunzima kakhulu. Ngivumelana nawe baba. Sonke sibiziwe. Kodwa mase sibizwa kabuhlungu kanjena kanye sonke ukuphahlaphahla omngaka. Hayi ngeke baba ngathi likhona idemon elikhona manje. Enganini amakhosikazi nithi imbokodo alihlulwa lutho. Seyisikhathi senu ukuthi nikhulekele ingozi emgaqweni. Uyabona ke thina baba njengoma bomthandazo angiphiki impela. Ukukhuleka nje ngeze sikiyeke sohlezi sikhuleka njalo sikhulekela zona lezi ingozi ezigcwele emgaqweni. Hayi uqinisile impela. Qhubekani nikhuleke. Kahle baba phela kufanele ukuthi ngabe kukhuleka thina kuphela. Fanele kukhuleke wonke umuntu manje, owesilisa owesifazane ngoba ingozi ithatha wonke umuntu ayithathi thina kuphela. Lezi ingozi esemgaqweni ithatha bonke abantu. Hayi sizonilandela. Silandeleni impela baba ngoba buka zonke lezi zinto ezenzeka manje, izinto ekade zingenzeki before. Buka nje ingane ezincane zidlwengula ogogo. Njengalento nje kade sizwe indabeni manje ukuthi umfana ona 21 years udlwengula isalukazi asina 94. Uyayibona nje lento ukuthi ayilungile baba. Ngeke ngaweza lo manyala nkosikazi. Buka nje baba ukuthi izwe life kanjani. Abantu bayabhidlikelwa imishado yabantu nje yamoshakala yabhidlika, abantu bayajola emshadweni, izwe nje lifile baba ngazi ukuthi ngempela kwenzakalani. Ngempela kumele nje sikhuleke sonke baba, singaloke sithi kuzokhuleka imbokodo kuphela. Asikhuleke nje sonke baba. Maluwani bathina abantwana lapha ku Facebook. Bathina abantwana babathula nje. Uma yancane simondo angiphazamisa. Umlu, yile kulesa sikhwama. Ngibuza le nto lapha esikhwameni yini? Hayi grinder le isho omkhulu. Kodwa uthezubuya ekoleni. Usayiphara noTelkom hambe phethene nama grinder. UTelkom alona iphara mfethu. Ufike la kodwa bethukile. Wafika share grinder wahamba. Cha phela kusho ukuthi ubebaleka umuntu wena ubethukile uyiphara ke mfethu. Angikholelwa kanjalo mina mfethu. uTelkom ngiyamazi. Alona iphara. Ayi ziyabheda kodwa mfethu izinto eziqhamuka kanje mina ngiyifuni. Ngoba umuntu ungathola ukuthi lento intshontshile aqhamuke landela umphakathi esezokhomba la ufika nawe ugaxela into ongayazi. Kungcono ngoba lento yenzeka ngasakho. Into esengiyikhalela nje yiba abantwana bethu labo esibazana. Uqinisile baba. Uyabona nje iBhayibheli lasho baba lathi ngezinsuku zokugcina kuyoba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Sekuyiko ke kona lokho. Wawazi nje ukuthi kuyojola umuntu eshadile. Ashiya umfazi endlini ahamba ayojola ngaphandle. Uthola ukuthi lo muntu ujola nezingane ezincane baba. Kodwa indoda ayikazi mithi. Kwasho uvusiqimba wazambela. Ayikazimithe kwani baba. Njoba izifo sezingaka nje, kungafa umuntu ngaphela kwaloko kukholwa mina engikholwayo. Hayi bonkosikazi ngiyayidlalela, kodwa ngingenzani nase ngigugele ngingaka nje. Hayi bo baba phela siyayidlalela ngiyazi nje nami. Phela thina sayalwa woma ukuthi indoda mithi ayifuni awuyenzi noma ngabe kuthiwa uyithanda kanjani. Kodwa kona sekuyisikhathi singona manje baba ngibeka amabhodo.
bafethu. Sibari wenzani lapha efonini? Hayi Sibari ngiyachetha la ngifuna abantwana. Ya Sibari ngisuka lapha ekhaya sibangalendo nelethi le ndaba yakho kuchatha. Futhi kuyafana yena ngisho ngakhuluma nawe ngeke uzungizwe. Awu Sibari nibanganini nodadewethu? Usenzeni ke manje ulethiwe? Yasibanga yona lento yenzayo nawe. Kuyafana ngisho ngathi ngikhuluma nawe ukuze silungise lento ngeke uzungizwe vele ngoba vele nawe futhi wenza yona lento lena esiyibangayo naye. Nawe Ncube uyayidlala lento. Angithi ayiboy phone engiphathayo. Angisiyena uthathekile mina. Yabona mina Mazaka angifuni ngampela indaba yokuchatha. Lu. Ngoba usumtholile umuntu ozochithisa isizungu baba, hayi. Siqhubeka nendlela yami. Ibonani le nje le. Yeyona nje tshela ukhonkotha le. Hayi, nanginandabana ukuthi ikhonkotha nike nje vela ngizwani ke nje nanomgodoyi mina. Nceke uyapi Nceke kanti? Hey Nceke ngisathi ushinga semolo, hey, sawufuna iBhayibheli baba, yazi iBhayibheli lami seliyaguga. Ngaphisangishaya Nceke ngizomsana nawe ungishiye ekhaya. Sibari. Ngizokubona ke Sibari ngoba libela ama Facebook akho into ethi ngizele ngeke izilunga vele ngoba vele sayinto eyodwa le. Oh okay Sibari. Ukhonze kulethiwe. Okay sure. Sure Sibari. Ukwena fesi keseni ukwena fesi angikhumule fesi angikaka fesi ukaka fesi angikhumule fesi ukhumule fesi khumule fesi khumule lezi ntamba fesi kenzeni wena fesi hayo ngene fesi yena umulani fesi angikaka fesi umulani fesi hayo ngene fesi
Ndodana, singangawe manje. Awusilandisi. Baba yazi ngazi ukuthi uzoqala ngithini lena. Maze akasilandise mfethu, siyazi lento. Kanti kolekele Mzenzele wabitoza nje mfethu. Bakwethu. Ezibhlungu ayipheli. Ngithola ucingo la lokuthi usibaro wami akasekho. Endokubhlungu ushona ngesikhulu isihloko lesi. Nqanyuliwe isingezansi sahlukana nesingenhla. Kodwa ke isingenhla sonke asitholakalanga uthola isingezansi kuphela. Ukuthi kuyephi akekho wazi. Ndodana, angile nasemsebenzini kanti uzongiphuphela nje. Baba kufanele ukuthi ucabanga ukuthi imbudane lento engishoyo. Ngoba nami ngalesikhathi ngithola ikhona ngitshelwa ngayo angizange ngize ngikhona. Kodwa ke nami ngiyibonele ngalawo amamehlo. Lento ukukhuluma ngayo. Ndodana, usho ukuthi umlamo wakhe akasekho emhlabeni. Uyadlala noma uyancokola? Baba, ushuthi ngavele ngimthathe ngimqoqe. Ngiqoqela ukuthi ngizonixoxela imbudane. Into enzekile ngempela le. Mzenzele. Yazi into eshoyo futhi ngikhumbuza ingozi eyenzeke phambi kwami ePinetown. I-truck yavela kugugula yonke into ebisemgaqweni, motor robots, everything. Inhlekelele bese ngiyibone lapha la ngwakholwa emehlami. Bashonile abantu ePinetown. About 22 mangabe isizwe ama reports. And abanye kuthiwa ba recover ibedlela, abanye badinga ukhanseling. Sathana ungenile madoda. Ngeke kwaba isathe nzimba mfethu ukuthi nje sibuyile. Ngikabatela ufuna ukuthini ngempela uphumela obala. Ngiyasola. Yisasanism lebulala abantu ePinetown. Nisho ukuthi njengoba abantu bebhubhile nje ePinetown bephelile nje yiye isatanism le. Baba, yazi wavula elinye ipage. Yazi emhlangeni ingane zibuye eMelmota ibuyanga zonke. Ziginqike nebhasi. Ongenza ukuthi usathana usebenzele emgaqweni. Elempofana. Izwa ngamuva. Ukhona usathana. Usho ukuthini Mkabateli? Phume egusheni kwashola amaXhosa. Yazi ingozi ezenzeka emgaqweni. Ngothi ngasho ukhona usathana nongikhumbula ngisho sengifile. Nangivula elinye ikhasi ke nisho ukuthi nale ngozi alezi ntombi eziginqike iphuma emhlangeni. Ngabe usatanism loyo? Kodwa ngiyasola. Angisho ukuthi ngithini. Kodwa lempofana. Ziwa ngamuva. Mkabateli, ngathi khona nje ukwazi, ngathi khona osifihlela yona. Khuluma. Khuluma Mkabateli. Ubone? Awusho wemngamo. Ibhluka kanathi ulithanda, nami futhi angilithandi. Sekwenze njani? Hayibo, ngiyakhuluma njalo. Hawu, uthini baba? Wathi ibhluka ulithanda, nami ibhluka ngathi angilithandi. Sekwenze njani manje?
Hawu, awuthanda ibhlukwe baba lingima kahle kanjena. Hayibo usungazibona ingane ezincane ngikhona. Hawu. Uyazi uyangixaka. Wena washo wathi indoda iyahlonishwa. Awungani ngiyakuhlonipha nje. Nakho nje ngiyakutshela ukuthi ibhlukwe ngikuthandi nje. Lalela ke weTelkom, mina ngiyakuhlonipha. Ibhlukwe leli mangabe lingakuhloniphi lona, okwakho ke lokho. Hey, usathane wani lo ngenele ekhaya. Selokho athe ngale phone nje izinto ayisahambi kahle le ekhaya. Telkom ucashulwa ile phone. Yenzani ke ifone? Ifone yona ethi angithengelele ibhlukwe ngoba mina le phone ngithengele ukuyithethela nje ngayo. Ukuthetha kwani lo? Yini kona ukuthetha? Hey kodwa Telkom afungeke intweni. Kazi izinto zini lezo. Hello, yebo sawa. Hi baby, yazi ngifuna ukubona kanjani, ukukhumbula kanjani? Hey, yero number le. Anginamoto eshuthi ihlabashi nje. Mashana. Nawe ngivakashela nje ngifailile. Niphasela kodwa. Yebo, Mr. Ngempela? Yebo. Kahleni bo. Unithengeleni phosi nje waniphasile. Singeli cake nje into ezimnandi zebirthday. Ah, wenze kahle. Senofuna ucredit bar manje. Babani? Credit bar. Credit noma credit. Oh, wena mmemiza? I got 4. Ah, ngizophasa na ngoDisemba. Yebo, so. Ah, manje naphasa ngoDisemba nje nifike la. Sinenzele enkulu ibride ngizobona. Ngiphasa na ngoDisemba niyazi? Yebo. Ningane njalo ke. Amene ekhaya. Yebo mzalwane. Ngingangena ekhaya baba. Ah, ngangena omukelekile. Amene ekhaya. Amen baba, niyaphila kodwa? Hayi ngiyaphila ndodana. Yize kodwa singaphili. Ngoba kwenze njani? Khona konakela? Konakela impela ndodana. Kodwa angeke saxoxela lo ntaba phambi kwengane. Shana ba? Ngiyangithanda ngithi niyazi? Ngihambani kumali ngizonibiza manje ohlala ekamereni kancane ngizonibiza khona manje niyazi? Yebo shana. Uyihlalele la nojaha udada. Ah, ngihlale nabantwana badadewethu la kodwa bahamba nje khona maduze. Akekho nje umuntu omunye onaye la. Ah, manje ngisahleli nabo abashana laba. Ngoba nalo esibambisene nayo kwezempilo hayi. Khona sathe kuya ngakhona. Ayike ake ngihlale la eduze kwakho ukuze sikwazi ukuhleba kahle. Hayi ungaqhayi ndodana. Mina ngumprofeti undawona. Into engilethe la isprofeti. Isprofeti? Isprofeti usani leso baba? Lalela ke zenzeni. Cha, ungathuki mfoka Gumede. Ungathuki mfoka. Baba ngeke ngingathuki. Ngibona umuntu ongamazi ongibiza ngegama nesibongo. Mfoka Gumede. Kuyabheda emzini wakho. Kungekhona futhi emzini wakho kuphela. Emhlabeni wonke kubi. Okay baba, noma ngazi ukuthi ukhuluma ngani. Iza naso, uzozana indlebe ngilalela. Umuzi wakho uhlaselwe idemoni elikhulu kaSatanism. Iyodwa into engiyithandayo wena ukuthi uyamazi uNkulunkulu. Ngisalalele baba. Kambe ubaba bani? Ngumfo kaNdawonde mina. Usibhene senala.
la ngiqhamuka khona ngiqhamuka leyo hlanga lana ke mfoka Gumede bengisenkonzweni ngiphume enkonzweni nje ubungibona into engilethe la umbone ngubonile ngavezelwa umuzwa la ekhaya kakhulu ke kulokuhlupheka engikubonile okula ekhaya ngibone nihlasela usathane ngendlela esimanga lo kuthiwa ke usathanism kunezinto ezenziwa umngakho engifuna ukukutshela khona ukuthi akazenzi umngakho ngoba into engiyibambe la embonweni ngithola ukuthi anizwani kune bidani solid evukayo phakathi kwenu ngathi ngithi ngiyalalela esimene somuntu omdala wathi umuntu kumina kunento ehamba imshintsha into ayiyona ngoba namanje silesithi siyabuza kumuntu omdala wathi umuntu kumina kunesimo sento nibangayo kodwa esukele efonini lento besihamba inhila njalo ngoba namanje simbonele ethetha ngingazi ukuthi kanjani kanti lento le ihamba ihlale kahambe simeni sento inhliziyo yakwakho athi umuntu kumina yena nje lento buka ke ngoba lo muntu akazenzi kunento kodwa emhlaselayo namanje kuhamba kushunqa isimo sento ezintuthu kwakuleli ikhaya kube ngazuthi ningahlala ningabhekani ngisho emehlweni wathi umuntu yena nje buka ngoba ufakazi wesimo sento ezindaba wathi kungisha amabhodwe mepheka kodwa kuhambe kushintshe ngisho isimo sento ukudla uzusuzwa siqhamuka ngisho iphunga kodwa nganokahle njengomuntu esingazithi thina lokudla uyakushisa wathi nje ngithi uyambona uyalibala into kodwa yokuthi aphile nento okuthetha ngithi ngeke uzole kokushona ya akazenzi ke mfoka Gumede akazenzi lento le ibhilitile umhlaba wonke namanje uzwathi umuntu kumina ngize kodwa kuleli ikhaya njengabantu engazi ukuthi mina nganibulele isimo sento ukuthi lento idabuka kuphi ngoba namanje lento izohamba idestroy izwe ngenxa ukuthi nje kuphela ukuthi lento ilwa nabantu abashadile baba ushuthi lento le idila kakhulu nabantu abasemshadweni ya yabona nje uma ngabe ngile ngiyilalele lento yazi ukuthi uzwathi umuntu kumina lento ihambe idile nabantu kodwa sebeshadile fana noma uthi usulobole kodwa ihambe bisifika ibhidliza njengomuntu esikaze sithi thina sibona abantu kodwa bele bebhizi namafoni bethetha ngithi uyezwa baba lento ihamba ke lento udunga umuzi njengesikazi thina ngisho noma belala embedeni kodwa kubonakala omunye lale ebhekele omunye lale ebhekele yabona ke manje master sithi siyakhuleka esimeni saphakade wathi umoya kumina kunento kodwa engiyibambayo esimeni sezulu wathi umoya kumina yazi ukuthi umoya namanje kunesisu kodwa esizayo kodwa baba ngiyibambe lapho number 4 baba ngivumelana nawo umoya ngoba sisolo kwaqala yona le ndaba kaMachetha hey kulethiwa akasezwa mshini akasezwa ngempela siyaxabana ukuzwana nje akusekho ngempela futhi ya ushila umuntu kumina shila umuntu masilesithi sayilandela le ndaba kanti ke futhi mangile ngithi kunomuntu ovelayo la kodwa lo muntu uvela efake i-overall ethi mayibe green kanje afaka amabhuti lo muntu uthi umuntu kumina ulwisana nenye indoda ewusatanist ekuyena odila nalezi zinto usho njalo umuntu manje mangile ngithi ngiyayibuka iyabaleka lento kumina kodwa kungakhohlwa ukuthi ke upasok umngakho uzomitha baba umngakho uzomitha manje le ndaba mangile ngithi ngiyayilandela umoya uhamba uyifihle kumina kodwa khona kunesisu nje esiphuthumayo enye into uqaphele kakhulu ndodana into ezokusiza kulento umkhuleko njoba umntwana kaNkulunkulu into engizokusiza kuyona kakhulu ukuthi ezoba isixazululo umthandazo engathi nabantu ohlala nabo nivama ukukhuleka nilwisane naleli demon iyona into ezokusiza ngaphandle kwalokho akukho kunye nama kukho engikuphethe ngaphandle ukuthi umthandazo imshado ke lento iyadila nayo ngokwangempela iyadila nayo iyayibhidliza ayo kokudlala abantu abazwani ngenxa lento ithandana manithi niyathandana lento ingena kakhulu yabona
ingena kakhulu uyabona umuntu uyachatha uyabhidlika umuzi uyabona usabathe uthi uyazama ukwakha uthi awuyifunda into athi umuntu amalungelo akhe uyabona uyigade lento ngoba manje naye akazenzi lento ihlasele yonke indawo kubo lonke izwe leli ihlasela iBenitile izochitha umshado. Bafethu mina bengicabanga ukuthi le ndaba vele siqale ngomkhuleko. Hayi kulungile sithandaze madoda. Baba sicela konke lokho esizokwenza lana sokukhuluma kube impumelelo. But amen. Akuqaleke Zenzele ngabe konakaliphi ngempela? Yazi ngeke ngaba nenkinga ensukwini la kwafika umthandazo weSiyon. Wazongitshela ukuthi umzi wami ubhekene nenkulu inkinga yeSatanism. Uthi yenzeni iSatanism nomuzi wakho? Awukhulume kahle Zenzele. Njengoba ngingachaza ekuqaleni ukuthi sinenkinga noLethiwe. Uma esho kumthandazo ukuthi ingenxa yakho Satanism wona ke manje usukhungethe yonke lento. Ngabe iSatanism ngempela kodwa Zenzele uyikholela wona lonto. Awu ngizothini ungakholela ke nje iSatanism igcwele yonke nje indawo le. Ngenzeka ubiyona iqiniso la. Futhi uqinisile phela ngoba phela iSatanism igcwele yonke indawo. Awusho mazaka lo kungazwani kwenu kwakho noLethiwe akakadabi namanje. Ayikushubile. Shuba ngempela lethi uhlaza. Akezwa ngempela ngimazi nje. Shintshe ngalendlela engayazi nami. Kodwa ke asingagijimisi iSatanism phambili kakhulu. Vela abafazi bahlaza isidalo sabo. Uthini kumthandazi ke ngalabantu abafa ngehluko esingaka abahlukaniswa amalunga abo omzimba. Ngabe kuseyiSatanism nayo? Yazi ngibe nokudideka ke nami lapho ngoba manje umthandazi angitshele khona ukuthi lo muntu obulela abantu ngesihluko esingaka akazwani neSatanism uliswana neSatanism. Ukuthi kungani ukuthi abantu ababulele ngalendlela ababulela ngayo ke ayi anginaloko ulwazi nami lapho ngididekile. Hayi useyaphambuka yena lo mthandazo wakho mazaka. Umuntu obulala abantu ngesihluko yena lo neSatanism. Ya ngaye ngayisho nami lento yena ngiveza lo mbono kuyena wahlapa ihlikiza lo ndaba wakuphika mangentaba umthandazi. Hayi suka uyena musa. Ya kona kuningi angitshela khona lo mthandazi okusazokwenzeka phakathi kwami nomndeni wami. Ikakhulukazi ngoqondene nami noLethiwe. Engengize ngikwazi ukuthi ngintshele kona mina. Ngoba phela izimfihlo zomndeni lezo. Kodwa ke mina ngikubona vela kufanele thina sazi imfihlo zakho nomkakho. Into ekufanele senze thina manje ukuthi siqinise ngempela emkhulekweni. Yakuzwa ndoda, mawuthi asiqinise emkhulekweni. Kodwa ngendlela engabona ngayo umfundzeni enqamuka unyawo ngikholwa ukuthi kungaba lula uma simbona lo muntu simiya. Ngafanele simthathele inyathelo ezithanda ukuba nqala. No ngizwe kahle mfethu ehlisa umoya. Angilwisani nalokho. Futhi ngendlela nami engambona ngayo usibalikazi Zenzele bemnqamula isiso. Yababhlungu kakhulu le yanto lana. Ayithi ngihambisana nalomuntu owenza lesi sihluko esingaka. Pho uthi akwenziwe njani? Bengisiyejikayo mina bengithi asiqinise emkhulekweni. Oh hayi ukuthi ayekho. Hayi mina ngiyamthola mfoka Mthembu. Akuyona into singakhuphula imimoya lena. Into esingayenza ukuthi singaqinisa emkhulekweni nje phela. Zenzele umfundisi uthe isiphi isombululo salendaba ngoba phela lo muntu lo kufanele athathelwe inyathelo. Fanele aboshwe lo muntu lo bulala abantu kanje ngehluka sinje fanele aboshwe lo muntu. Umthandazi akushilo uthente ezosiza umkhuleko akukho. Ngiye ngayisho lento kufanele sikhulekeni. Kumele sikhuleke. Ethulazi wamuzwa kodwa uZenzele defendela umbulala. Ethulazi ngangizwa kodwa uthi ngiyakhuluma. Wamuzwa uZenzele defendela umbulala. Uyazi phela wena uma usuchatha umuntu uvela ungabisamnaka. Mfethu hayi ukuthi angikunakile mfethu khona enye ithekeni mfethu ngitholile la kuWhatsApp. Urich mfethu, urich mfethu yathekeni ngitholile la kuWhatsApp.
Mfethu khohlwa indaba zamantombazane wathola ku WhatsApp. Ngithi mina wamuzwa kodwa uzenzele defendele umbulali na. Awusithunzi kwakhala amaketango lana senivuye imfene nithathe emini kababa abantu bebhekile yini. Imfene zami ke lezokhuluma ngazo manje. Noma sakhuluma ngalento elapho ku WhatsApp wakho lo. Hey, lento iyadida ngoba nosenzele wachaza kodwa still mina ngisadideka. Kuthi lo muntu obulala abantu kanje ngehluku ulisana nesatanism. Akuyena lo muntu esicabanga ukuthi isatanism. Kanti yena ulisana na kodwa ihluka asisebenzisayo senzima kakhulu. Ngathi umuntu ulisana nesatanism ebebulala abantu. Hayi. Hey Sithunzi mnganami. Lento iyadida. Ake ngisathi ishwe nami edladleni mfethu. Sobuye sibone. Hayi. Lungile. Ngeke ngisakukhipha ke mfowethu ngoba nami hayi ngisafuna ukubambisana. Ngeke ntamala bro, ameshafa. Hayibo. Sketsel, ngibophelele mfethu, ngibophelele ngokaka mfethu. Sisa, ngangisiza wena. Ngibophelele mfethu ngokaka mfethu. Ngokaka mfethu, ngibophelele mfethu. Awuthani ngilangalela. Awukasenga bathani ngilangalela. Ngiyabonga kakhulu ke manje nawe baba ukuthi mangabe ngicela ukuthi ngicela ukunibona nisukumele phezulu nize. Ndodana uyingane yethu ngeke singasukumeli phezulu. Senzele ndodana, uqinisile uyihlo bengeke singasukumeli phezulu mangabe usibisi. Baba njengoba wazi usekuqaleni khona kwakungahlalela kusipari wami. Sekubuye kwangiphinda futhi lokho. Yini kwenze njani ndodana? Uphi makoti? Hayi makoti akanalutho baba. Kumayela nomuntu esiphila naye endaweni, no right makoti. Pho kwenze njani mntanami? Silandise phela siphuthume sizwe ukuthi kwenze njani. Baba njengoba ngakutshela nje indaba zoma-chats no WhatsApp no Facebook zonke lezo zinto lezo. Manje umngani wami lo oshonile ubenza zona lezo zinto lezo. So utholakala egwaze ngempoloko naye washona. Phela ninazenzela izinto nibenixoxe nodani nobaba wakho. iFacebook yayenze njani ke leyo? Ngiyazi ukuthi ulwazi awunalo mayelana nale ndaba le. Kodwa ke ubaba ngeke ngamtshela ke istory sonke njengoba sinjalo. Ngangafike lo mthandazi la oyisayoni. Lo mthandazi lo uthe mayifika la ufike wangitshela
ngendaba yalabantu laba abachathayo aba ku Facebook no WhatsApp. Wangitshela ukuthi uma ngabe kunomuntu olwisana nesatanism, labantu laba abachathayo laba kusho ukuthi basuke bengene isatanism. Le ndoda lena ebulala abantu ke ibulala abantu laba abachathayo okusho ukuthi basuke benesatanism. Manje ke inhloso yayo le ndoda ukuthi iqede lokuchatha lokhu kwabantu laba abanesatanism. Wase washo ukuthi ukuzipheleke lento lena yonke kufanele ukuthi ukhuleke kakhulu sekusho yena umthandisi la wafika la kumina wangiprofethela. Manje lo muntu lo uthi ushonile wasendaweni uchaza ukuthi nayo ngabe ubulawe yiyo leyo ndoda. Ngiyasola ngoba nabo bekuthanda ukuchatha. Yini yona lento ndodana? Umshado wani okhulunywa ngayo? Ayiye kwangani lento? Mina baba sengikuhlosile nje ukuthi kufanele ngihambe ngitshele bonke abantu ukuthi abahlukane indaba zokuchatha ngoba hayi konakela kakhulu. Zama ngayo yonke indlela ndodana ukuze nawe ungazi uhlaselwe le ndoda mphila. Ndodana sesingaze sihambe nje. Uma kodwa ngangambona kwenze njani? Ngokusho kwakhe baba uthe usaye workshop ne-appointment khona umuntu amthembisa umsebenzi manje so sawubheka ukuthi kuhamba kanjani. Oh ndodana wazwamkhulu usomandla engathi angawuthola umagoda umsebenzi ukuze nomshado weni phela ube muhle. Koko. Sawubona. Mfethu njani? Hayi ngikret. Ngangena? Hayi shozwa kahle. Yeah, sure. Angazi noma ubhutiyana lo engize kuyena umzamo zonke. Sho yimina phezulu. Okay mina mfethu ngumafa. Ngwandebele. Ngisuka eVille City. Uke wayithola i-call ukuthi uwine ifone? Ya, ikade ngikulindile. Mfethu ithina ke sekuletheleke la iBlackberry yakho entsha. Isi-right yonke into instaliwe sikwenzele yonke into. Ma Facebook sesikusethele yonke into, WhatsApp, everything. So mfethu ke ngoba okuningi nikuxoxele ocingweni ngithi nosisiloke bekusiza. Ucela ungisayinele na ke mfethu ukuthi ifoni yakho itholile. Ngisayineke phezulu. Ucela ungisayinele la mfethu. Abethayi. Ngiyabonga bese ngiyabonga. Manje incwadi nelephu. Mfethu incwadi iliphi yonke into ilapha eboxini. Ya yonke into right pheze ne-guarantee yonke into ungayilahli iliphi lebhokisi le. Mfethu uqhubeka ukudlala umncintiswano utshale nabanye mfethu kuyawina. Hayi sho ngiyabonga mfethu. Sho. Hey no. Awungena Mazaba. Sorry. Hawu no. Yini lo yenza lapha efonini? Bese ngiyachatha bese hazi bese ngibe nenhlanya ngabe ngawini ifoni. Yazi nomfethu ngisuka ekhaya ngihambe ngiqwashisa abantu ngendaba zokuchatha ngifuna abantu beyeke ukuchatha. Bayekeni? Ukuchatha. Ukuchatha kunani? Baye ngoba nakuseqala ukuchatha mina. No, hlukana nokchatha. Abantu bayabhubha baphela yikho lokuchatha lokho. Hawu. Umuntu sengavela chatha nje bese kusesende sevele. Azokaka la wena. Hawu. No, mfethu ngicela uyeke lento, ngicela uyeke indaba zokuchatha. Abantu bayafa babulawa izona izinto zokuchatha lezi. Please ngiyacela bro wami. Hlukana nalento. Iyeke lento. Uzoyisola uma ungafuni ukuyeka lento. Ngiyacela no. Yebo mancane Mazaba. Ungasho ukuthi angikutshelanga.
Hawulethi wangisusela phezulu kangaka ngoba ungibona sengiqhamuka sengigijima nje sengifuna ukuzwa le ndaba othi ufuna ungitshela nangiphuthuma yini? Hey into edala ukuthi ngikuphuthumise kangaka ukuthi uzenzela akekho angifuna zabuya izwe le ndaba. Kanti yini lenzo siniphuthuma kangaka efihliwe ongafanele ukuzenzela izwe? Hey kunomuntu engimtholela ku Facebook ebengichatha naye igama lakhe uKhokho. Manje kunenkinga phela lo muntu sichatile sagcina ngokubonana manje sengithisile. Hawu. Umithinga nenye indoda. Ekubona uhlala nenye indoda. Hey angazi into engizoyenza njani le. Angazi noma ngisikhiphe, angazi. uKhokho waphena lo. Umuntu onjani nje ngempela lokuthiwa uKhokho? Enye guy nje emnyama enogcabo olulodwa. Thanda ukugqoka uStar Black nje Ngalo Star Black nje bese ubona kufanele ukuthi ummithele. Futhi kuneshwe ngakanani ukuthi uyena eyakhe ingane kuyona Zenzele. Hayibo ingane yaziwe unini. Nginesiqiniseko sokuthi kaKhokho lengane ezimithi. Hayi ngaze ngaphoxeka ke hayi. Angazi ngizoyithini le ndaba. Kodwa ke phela umngane wami ngeke ngikulahle. Ngeke ngisho ukuthi awuqaliphenza ukulahla khona. Ngizokusupporta nje. Kulungile noqhubeka nomthetho wakho kodwa mina ungasho ukuthi angikutshelanga ngoba lami neside mina ngiqedile ngiclean. Urichike lo madoda. Ubani wena ufuna nda? Hayibo yini? Indaba mfethu indaba. kancane Zenzele konke ngifuna sikhulume. Uzongitshela ukuthi usayeka nokuthatha.
Hawu Zenzela ngikubizele lokho. Ngihleli ngisho ngithi indaba yokuthetha ayinalutho. Indaba ungangilindela ungizwe ukuthi ngifuna ukuthini. Yazi lethu mina ngihambe ngishumayeza abantu la ngibatshela ukuthi abayeke ukuthetha. Yonke indawo le mina ngishumayela lo vanela. Kodwa at the same time umuntu engizwana naye ngiseduze naye kwenza lo dodi la yachetha. Zenzele ngicela sime kancane kwezokuthetha. Mina into engifuna ukutshela yona ukuthi ngikhulele. Anzange lithiwe. Umithisile Zenzele. Hawulanga ubaba. Ngena baba. Sanibonani ekhaya. Njani? Niyaphila abantu bami? Uright Ntombi? Ayisikhona baba. Hayi, siphilile baba sinankinga. Awu dadewethu, safika niphansi nje. Ikhona inkinga mhlawumbe. Hayi bhuti ama-family matters nje. Bantu bami, bengithi ngizonibheka nje ngoba manje isimo sesibi. Nami ngithathe ubaba nje la, wathi asonibheka njengoba fethi nabantu befaka nje la kaB. Bese thatha soniqalaza ukuthi nikrend nini. Hayi baba nawe sibari siyabonga ukuthi nizinzo sibheka yini siqalaza. Ngoba sonke umuntu sohlala uvalwe nje abantu befaka ngaka nje befaka ngesikhulu isihlukule kaB akusathembeki lutho ngempela. Bantu bami, into engijabulisa kakhulu nemazi uNkulunkulu hlala nemthandazweni. Kodwa mina baba bengibona amaphoyisa iwona angasiza kulesi simo. Hawu lethiwe umthandazo wona. Umthandazo wona urajo ngobabesho nje. Umthandazo uzosiza apha abantu njengoba befaka nje. Ngicanga ukuthi amaphoyisa wona adingakala ibona azosiza mase kunjeni. Nami ngivumelana nawe dadewethu, amaphoyisa azosiza kuphela phela manje. Angabi khona ukuphambana. Awusebenze konke amaphoyisa nomthandazo. Hayi kodwa amaphoyisa kanje adingakalayo isimo mase sinje amaphoyisa abaluleke kabi adingeka. Lethiwe lento emselana noSathane kuyadingakala ukuthi ube khona umthandazo. Namaphoyisa akayafuneka isimo mesinjena. Hawu phela ngalento angasusa umsindo, hawu njengoba esho ubaba umthandazo namaphoyisa ngasebenza konke. Hayi baba ngiyabonga kakhulu kodwa ke mina ke ngizohlala ezweni ngizohlala emkhulekweni ngaso sonke isikhathi. Sister, nawe tsarai. Esicabanga ubaleka ke manje. Vele namafoni akhona asangadonsana masidingana. Sure brother. Hawu baba sekuhamba itini ngaliphuzana. Sesiyoliphuza ngelinye ilanga mntanami. Bekukhona into engisho. Ake sibuke sibukweni ke ukuze ubone ukuthi ngiqinisele ngempela. Hayi Zenzele ungasibuki Ya, sibuki Zenzele sibuki.
ngani amazi okumbulala ukukhulala lo muntu usumbulela uma engenamdodi ngeke manje Ngenani. Angitamata. Ambosha. Asikhona sizwa kwena. Hayi ngibona nje. Hawu, nazo. So, kanjani? Hayi, right. Nazo. Okay, Zenzele mfethu sesingangawe ke lana. Usichazele lo muntu singakwazi usimbone kanjani? Ugqoka kanjani mhlawumbe? Sho Mazaka, somnothi kanjani nombulali mfowethu? Bafethu. Parakwana. Kanti ubuqinisele ukuthi ufuna ukuyithathela umthetho ngezandla nini? Zenzele, lo muntu ubulala abantu lana usazwabulala ngisho umfazi wakho angitshela indaba amaphoyisa manje. Zenzele, uzungaqala. Uzama ukusitshela ukuthi ufuna ukukhuluma indaba amaphoyisa manje. Sesicikekile thina lento. Bafethu ngoba khona nje amaphoyisa 7 asemtshepeni. Waye singanikele amaphoyiseni ukuze amaphoyisa athathe indawo yawo. Zenzele abengayithatha ingane indawo yawo olalong. Azoyithatha manje basakusukuma thini? Parakwana ehlisa umoya. Yakho kwehlisa umoya lo wena chaza lo muntu uthi ugqoka kanjani sombona kanjani kuphela. Sile into esizele la ukuthi usichazele umuntu ukuthi ugqoka kanjani sifunele thina siyombambela nje thina kuphela. Yazina Zenzele mfowethu. Please wena mfowethu siyacela mfowethu at least lo muntu usikhombise lo muntu ukuthi ugqoka kanjani uhlalaphi kanjani. And isemthangeni sifake inkingeni mfowethu. Siyacela bra wami please. Kahle nami lo muntu lona ay. Angimazi. Kahle Zenzele mfethu ngasho kanjani lo muntu awumazi. Ubumbolini ebulala umfazi wakho mfethu. Lo muntu bayaphela abantu la uyababulala abantu elokushini mfethu. Musukudlala ngathi mfethu. Mazaka ngeke sikufake konke mfethu okwenzakalayo. Sicela umchaze le muntu mfethu sizokukhava sokuvikela thina. Sifuna ukuqeda ngayo mfethu. Bafethu angifuni into ezongihlanganisa nokukhuluma nokuboshwa. Ngekubosha umuntu wena chaza kuphela. Okay, lo muntu lona unomzimba omncane, ugqoka overall green namabhuzi abrown. Kamba kanjani ndoda? Sho machita kanjani? Wacha man. Ekuseme ucela ukubuza wazi umbona umjito ogqoka overall ehlaza namabhuzi la. Omnyamanyana. Hayi mfethu angazi ngimona athi sihleli la. Bathi bafuna basithayi. Bathi bafuna umuntu ofaka overall ehlaza namabhuzi. Wambona wena? Yazi imkhulu umuntu njengaloyo.
Sawubona bhuti. Yebo. Kunjani? Ngiyaphila. Ngidukile la ngifuna umfana ngazo wakagwala isibongo. Umpho igama lakhe. Ngathola kuphi lana? Ngilahlekile angikwazi. Bafeni nangi lo muntu bafeni nangi. Ala. Angimazi umfana ngazo intombazane. Kusho ukuthi mina kodidekayo nelanga liyashisa kade ngihamba ngenze kube yona le uzokwazi ukuthi ungikhombise. Hayibo bafethu. Wasibayithekeni manje lena. Hayibo. Barakwana bathinda. Kwenzakalani? Barakwana wenzani manje? Barakwana mpozi ubulalela ingane yabantu. Uyabona ke mina uzangene lapho mpozi into ofisa. Barakwana. Barakwana. Yini? Na mama pala, mpangala. Ansai khona. Yena ngapha. Hayi bula. Yona senze. Nangu ukuqondile mfosi. Awufisi. Tubula. Sishayi. Satha. Bula. Satha. Bula. Sanzani, sekuyona nendoda. Uyona mbula sengimtholile.
Bafethu ngcono azameni ukuthinta namaphoyisa ukuze azomlanda amaphoyisa la simshiye lathi. Bafethu uqinisile uzenzele thina sizamena indlela yokuthi lo muntu ukuxhunyane namaphoyisa mengatholanga nje ukuthi ithina siqede simshiye kanje yona azomlanda. Ubani igazi lalo muntu njani bafethu? Akena idunga lo muntu. Bafethu anthi ezwakala le amaphoyisa. Singene amaphoyisa saveni bafethu. Awuthi ngimbuke lo muntu onegazi olinjena manje. Ya babulala thina siyabachamela. Sanibonani babukeli lo phambi kwenu uvukano waNdebele ngokuhlala ngihlala eNanda Newtown B kuseThekwini kwaZulu Natal. Ngokudabuka ke lapho ikhaya lami likhona isePotchefstroom eMzumbe kaQwabo lapho ngidabuka khona. Kodwa ngokuhlala njengamanje ngihlala kaB ematendeni eNanda. Ke uvukane lo ophambi kwenu ilo onibhalelile le film, one director yona, one editor yona. Wasekufayela nemusic. So ke kungayona ke film yami yokuqala le amaningi amafilm esengiwenzile njengo Taxi Violence no Thomas 1 2 no 3 abaningi abalandeli bawazi ama movie ami no Thomas vs Coco or Return of Satanism. Njengamanje le movie adenibuka manje iphelayo yona ethi Thomas vs Satanism. Ke bakwethu ngizodlulisa kakhulu ukubonga ebantwini base South Africa indlela abawuthanda ngayo umsebenzi wami engiwenzayo. Nangendlela abasupporta ngayo uma besihambele indawo ngoba sihamba indawo ezikude kakhulu sihambe sidayisa ama movies ngoba siyakwazi ukuthi siphume sidayisela indawo ngeendawo kakhulukazi kaZulu Natal ngoba sisazophuma siyena kwezinye indawo ezingaphandle kodwa uZulu Natal nje sicishe wonke siyakwazi ukuhambela amadolobha akhona. Ngizophinde futhi ngibonge kubo bonke abafowethu engisebenzisana nabo ngendlela esibambisene kahle ngayo. Ngiyabonga nanokwindlela abangixhasa ngayo nangomakhelwane bami ngibabonga ukusebenzisa izindlu zabo. Sibonga nje kakhulu isupport yabo angibashiyi nabo ngaphandle. Kune film yami ke engiyenzile la engigcine ngayo ukuyenza njengoba senibona lena manje ethi Taxi Violence. So iTaxi Violence le ifilm yami nami engiyenzile engiyithanda kakhulu kodwa ke ukuhamba kwesikhathi mhlambe sizobuye siqhube kodwa okwamanje sikhona ifilm engisapheki kwayo ekuyiyona ezophuma emva kwale ethi When Days Attack Friends Are Few. Iyona ezophuma emva kokuthi njengoba senibuke le iyona ezolandela engiphekwayo manje. Abantu abayilindeleke imnandi ayisona yona scary you action movie kodwa nayo imnandi nizoenjoy. Akhona namanye kaThomas ngisawabhala ngisazo enjoy. Inkonzo esangibekile nje ngizoqhubeka nginenzele izinto ezinhle ngoba ngiyazi ukuthi abantu bayawuthanda umsebenzi wami. Ngiphinde ngibonga kakhulu abafowethu baningi abafowethu ebengisebenza nabo ngibakhulisa esipanini kodwa manje ngiyabona abanye sebeyakwazi ukuzenzela amafilimu abo baningi kakhulu okhokho laphana sebeyakwazi ukuthi bazenzele amafilimu abo. Ngicela nibasupport kakhulu. Ngibonile ozenzele nabo bakhona imovie nabo abayireleasile benokhetha nocelo ababizwa ngoSmall Movie bafezi keep it up. Ngiyangijabulisa lokho enikwenzayo ngoba ngiyazi ukuthi noma kuthiwa ngikwenza ngiyadlula emhlabeni kodwa italent lami lizosala likhona abantu lokho eniqhubekile nibajabulisa nawe ndawonde lapho siphene senala. Ngiyazi mngane wami ukuthi uyakhipha khona imovie yakho ikhiphile and futhi ngiyezwa futhi usaqhubeka uyakhipha. Ngingakushiyi ngaphandle nawe Bongani waseMlazi lapho uhambe njalo mfana omdala ngikubhekile. Ngibona nje kubo bonke nawe numfethu numanzini uqhubeke njalo nisipane bafethu. Meniqhubeka nenza amafilimu ngisaphila ngilapho benenza khona ama mistake ngikhona ngiseduze kweni ngiyanibonisa indlela ngisakhona ukuze kwazi ukuthi ngangelinye ilanga umsebenzi usabala kakhulu ngoba egcineni asazi ukuthi uyophumelela nini kanjani ngobani. So nje abafethu labe ngibabalayo engikhule nabo esisipana nabo enibabona ningathi manibuka imovie ngingekho lama ngabhalwa amagama ami bese niyadideka. Abafowethu babazenzele eceleni kodwa ekugcineni ikhaya elikhulu ilona lelala ekhaya bayalazi nabo yizo bengadideka uma bona becele beshaya ama-movie eceleni bese uyitshela mhlambe sesihlukene sesixabene. No sisonke abafowethu bonke kodwa ke eyami ifilimu ngqo ephuma kumina uzoyinothisa ngokuthi izosho imiqala
it's a film by Vuandebel film by Vuandebel eyobeke le iphuma kumina ngqo kodwa ke uma ngabe ubona nabafowethu behlanganise eyabo ozenzelo okhokho nani ungabona amagama ami ungacabanga mhlambe sebexabene asixabene ngoba bonke usazobabona emamovie nami ngoba ikhaya elikhulu lilodwa ililala ekhaya ngibonga kakhulu support bafowethu inamba yami uma ofuna ukwazi iyona le lapha escreen sakho ngibonga kakhulu support bafowethu peace and mouse sanibona yebo ninjani hayi siyaphila njani siyaphila ngizoqala kuwena mfowethu ungazise igama nesibongo bese siyaqhubeka usho nani ukuthi uhlala lapha igama lami ngusakhephwa Dube ekhaya kithi ya area Mash ngihlala ka N okay usisilona Lethiwe wakandlovu ngihlala eNewtown B. Okay. Mfowethu mina nguzenzele kwaGumede ngihlala eNanda Newtown B kodwa ekhaya isemtuba tuba. Okay. Ngeniphamisela amazwi nje sisiukungathi ungichazela ukuthi sikubonile efilimini ekade ikhona lapha yenziwe khona uVuandebele le ethi taxi violence. Abantu baphatha kanjani emphakathini nanoma uhambe emadolobheni uma bebukele ya movie nje? Engakusho bebengibona bengijabulela abanye nje beloku bengibuza ezinye izinto. Nawe bengilingiselana ukuthi bengikhala kanjani nje. Oh, ku taxi violence. Ungathi lena ikuphathe kanjani yona ukudlala kwakho? Engiphathe kahle nje. Right yami because nabalandeli bebekhombisa ukuthi bayithokozela bayithanda nami bengibona bengijabulela so nje. Wena mfowethu Dube abantu bakuphatha kanjani njengoba kule yaminyaka bebekusaba manje bakuthatha kanjani emphakathini nale ndawo okuyihambeleyo? Hayi bangiphatha kahle bangijabulela futhi. Ungathini ngokuqhubeka ucela isupport kubantu? Hayi ngathi ngicela besupport beqhubeke bathi besupport. Lithini lakho mfowethu Gumede? Hayi engakusho nje ngizothi mina siyabonga kakhulu isupport abantu abasinikeza yona isikakhulukazi nje iSouth Africa yonke. So cela ukuthi beqhubeke besupport kakhulu kazi nje ngendlela basijabulela ngayo kuzona zonke nendawo esike sihambela. Kodwa ke siyacela ukuthi bekugweme kakhulu abantu laba abasemgwaqeni abafana baqhamuka bezobiza umsebenzi wethu sebedayisa u10 rand sibe sisebenze kanzima. Buka nje ubheka nje ulethiwe unjani mangabe enje mungabe eqhamuka phakathi kwabantu bangathi uyahlanya kanti lutho akahlanye nayo umsebenzi nayo indlela esisebenza ngayo nathi. So abantu ke siyacela ukuthi besupport thina ngoba uma ngabe bethenga emgwaqeni kulabo abantu labadayisa emgwaqeni sina agcinena sithola lutho siyalimala siyaluza and ukwenza imovie kanje kuya cost imali ezinkulu. Okay.